Asikubingelele sikwamukele kulana uhlelo lwengosi yakho silishana kwi-channel engunqa phambili yithi uyazi ke every now and then siyabuya sizama ukuphakela ulwazi olinempilo lomakhambi esintu esilithola balapha endabuko. Namhlanje nasithi asiphinde sibuye sikhulume futhi ngezinye izinto ezingahle zikunikeze nawe ama-solutions. Dr. Sibingelele. Ngiyabonga kakhulu msazi uMoyo. Sivakashele ke uDokotela uMlondo kaDlamini ukubheka nje udaba lohlanga ukuthi uhlanga yini awucacisele umbukeli ikakhulukazi abantu nje amanye ungathothi banaleyo nkinga leyo nedi abazi ukuthi izingane zabo zinohlanga noma yena unohlanga yini uhlanga. Ngibonga kakhulu msakazi. Uhlanga liba umntwana mhlambe omncane njengeswane emalikhula umntwana uyakhula thikuthile kuba yinto ekuthiwa uhlanga. Uhlanga ke umntwana uyadabuka mhlambe lenyama kuhloka umuntu ongathi ufuna ukuba sidudla. Uyangisho umuntu akhula msakazi kuba ngathi mangathi umzimba wakho ufuna ukuba sidudla sithi nama silver stripes. Uye umuntu kuba kanjalo kumntwana wakhe kube khona emashushumba mhlambe khona la ndaweni yakhe yokuchama lo mntwana leyo. Labo mashushumba kuthiwa yini uhlanga. So uhlanga specific luphatha abantu abancane liphatha ingane liphatha inswane noma labantu abadala abaphatha. Liphatha abantwana abancane ngoba umuntu omdala akaphathwa uhlanga umuntu omdala. Umuntu omdala kuyenzeka abe nomhlume kuyenzeka abe nama silver strap ukuthi usuyagaina emzimbeni kodwa umntwana ubanjwa uhlanga. Okay. So uhlanga lungambulala umntwana malumbambile noma into ephinde iphelele. Liyingozi kakhulu msakazi ngagcina limbulala umntwana balifana nabo khona okunye kuthiwa ibala. Kuyafana nje ukuthi umntwana ufuna ukumsukumela umbona uthanda lento usukumela impela nje vele. Okay. So nina nje abalapha endabuko niyakwazi ukuthi umntwana ume nohlanga noma nje ubusuveze nebala ke noma ayinebala niyakwazi ukuthi nimlaphe liphele nya. Ngibonga kakhulu msakazi. Uyalapheka umntwana mangabe anohlanga, uhlanga ibala inyoni konke kuyalapheka lokho. So nikulapha njani nimnyamdzaba kunento ezithize enimkhuhla ngaze nimphuzisa zona ihamba kanjani iprocess yokuthi njengohlanga nje msakazi uhlanga lisuke lingaphakathi phuma ngaphakathi usho ukuthi ufuneka athole izimbiza lo mntwana loyo imbiza zohlanga ngathi mhlawumbe imbiza oklina igazi into efana leso ngoba kufana ukuthi lelo usuke lelonde echama ngaphakathi kanje yabo bese ukuthi le kunye kuthiwa ibala liyaqatshwa ibala liyavala kwecaba ukuthi kuze lingachubeki ngoba liyachubeka phela ngokuba ibala lincane ligcine likhuphuka ligcine selikhulu gcina umntwana asenza leso uyalimala kufana neplastic khona umntwana ukuthi uba neplastic mhlawumbe makaphefumula lamakhaleni la kuba ngathi umntwana wathi uyacinana ngathi uba nesifuba kuba into kanjalo. Kodwa konke lokho kuyakwazi ukuthi mabefika kubalapha endabuko ngamakhambi esintu ukwazi ubalekelela. Ngeke mawufikile nje wathi umntwana wakho umntwana wakho yambeka ukuthi unenkinga kanje uyasizala noma kanjani. Kubalekile ke mbukeli ukuthi ingane uyibona ngathi inebala noma inohlanga noma uyabona ukuthi inenyoni ukwazi ukuthi uyilekelele. Sibonga kakhulu ukubukela uqhubeke nje isubscribe na kule channel Dokotela asibonga. Ngibonga kakhulu msazi.